Lo mjondolo ngowelungu lomkhandlu elibhekele ukusebenza kwesikole elanikela ngawo emva kokucekeleka phansi kophahla kanye nezinye izindonga zesikole. Kanti kuwo bekulokhu kufundela abafundi baka grade 1, grade 2 no grade 3. Emva kokuba abazali nothisha bethe ukufunda akumele kuphazamiseke. Ingane yami bisigula, ikhwehlela kakhulu. Ngase ngisola ukuthi iguliswa ukufundela emijondolo. Njengoba kwesinye isikhathi kuyashisa, kwesinye isikhathi kuyabanda kakhulu. Izingane bezikhala ngokuthi kunezimbungulu kulo mjondolo, futhi akunamawindi, ziyagodola uma kubanda. Muva nje like lana izulu kulo mjondolo kwagcwala amanzi. Umnyango Wezemfundo eNorth West unikele ngamagumbi angomahamba Nendlwana ukuba abafundi befundele kuwo njengoba ukulungiswa kwesikole kuqhubeka. We are at a very advanced stage in terms of the renovations. The other block has already been completed. The other block that cave in will take a bit longer, and our target time is the end of March.